Wemadoda wenishoni, kahle kahle yini ejabulisa unkosikazi? Yabo mfana wami, unkosikazi into ayifunayo iyodwa vo. Yabo ikhebuli uma iqeba kahle ekamerweni. Kabile mfana wami. Namanga. Yabo into ejabulisa umuntu wesifazane. Eh. Yabo uma umondla nje kahle. Iyo uqedile. Ayikho into ejabulisa umuntu wesifazane ngale ngaphandle kwale. Awuqinisile mama. Yabo uma uyindoda nje bokuthiwa uma udla unkosikazi. Yini ozoyiqhenya ngayo ungondli ekhaya. Ungondle ekhaya. Awuthengi Ayikho into ukudla. ongayiqhenya ngayo. Uthi ingane zakho idlani. Zidlani. Yabo nje kubalulekile ukuthi uma ubuya emsebenzini uphathe noma umngena ndlela. Ya, Ukuze yonke into ungena yakho yabo ibe right. Ibe- Hayi madoda, ngiyanizwa. Kodwa benza bona ugqiba ikhebuli kahle mfana wami, ngikutshele. Buka. Ngeke akushiye nhlobo mfana wami. Uyabona sinqamo ungayigqiba ikhebula umondlo ngokwasebusuku. Kodwa ayikho into ebalulekile njengokuthi umondle phela nasenyameni akwazi ukudla kahle. Into engiyishoyo mina yabona ungamondla ngokwasebusuku kodwa mina ngikubona kuyinto yanele lokhu ungakuthengi ukudla. Hayi uma ungakuthengi ukudla Yabo. ungakaqedi. Umondle nangokwenyama ukwazi ukuthi okay kulala kudliwe ekhaya ngisho uya emsebenzini. Uyabo isikhathi uma usiphethe wena ukubona ukuthi hayi lokudla ngikuthengile. Ukudla kanjani ukudla namanye amadoda emsebenzini kodwa wazi kahle ukuthi awukuthenganga. Awukuthengile ukudla. Uyabo, so nje into ebalulekile wena sinqama ukuthi nje ukuthenge nokudla, thenga ukudla ekhaya kudliwe nibe right. Nijabule ekhaya. Nibe umndeni ojabulile. Wathula manje sinqama uyeza basizodwa sinqama. Hey, ngiyanizwa madoda. Hey, hey. Unkosikazi akasidethele ukudla, sithi ukudla kancane. Hey. Oh ya. Wemamntungu, Yebo baba. cela usilethele ukudla ngapho bo. Hayi bese ngizavele. Ya kodwa sondle madoda yabo le ndaba yenu. Iqiniso yona lento. Uhlale wona. Hayi. Hey, siyabonga mama, siyabonga, siyabonga. Uhle nkosikazi. Hayi, ngiphethe imama lapho noma. Hayi, hayi wasibambela madoda. Eh. Hawo. Washo khona ngcobo. Hayi. Ngigcwela kabi lo mama lo. Into enjani? Wemamntungu, yini lento engenza wena ungiphoxa phambi kwabangani bami? We baba, uyakuthenga yini ukudla?